Awu madoda. Isibuya khona inkunzi. Iphuma koshingi seyiphezulu. Abo perhaps nabo as I was saying madoda. Aw, yini nangibheka engazi ukuthi umuntu ocele u-hotspot angaqeda angena kwi-TikTok nje. Hey Dlamini. Uwe lo dedelisi ngisezinje back to back. Wow. Hayibo baba. Uwe lo. Wow, baba wow. Awu, kahle nibomakhuza awusungqina manje ngo wow. Yini isingisi sakho siphela lapho. So, ihamba kanjani interview? Hey, angazi, but ke ngiphendule konke ade bekubuza. Wena. Uyapply what? Haw, yebo, guys ngiya-applya. Guys, asidlale namaphepha. Hey, Dlamini. Kuyiqiniso ukuthi mawuyisidudla mawu fanele wenze sure ukuthi sisasiveli. Yeah, nami ngangayizwa leyo mpahla. Noma nini umuntu megadla ebusweni kwavela isisu, ufihla sona uye kubuso. And mase nginishaya. Mase nginishana nobabili mase kube ngazi ukuthi ngiyaniswela. Baba, sacela ungithulela i-step lapha ezweni. Maxwell. Ozothula la. Hawu, Dlamini uwena omude kunathi la. Baheyo, ngibele. Hayi Maxwell. Hey. Nifuna ukuyithula manje lento noma nifuna senikhala? Ngiyabonga baba. Hayibo. Uthi ngeke lidume nje namhlanje kodwa. Ngibona kahle noma mehlami or ngiyaphupha. Lisha leli hambe lifaka uBucks. Oh. Ngiyabonga ngokunothisa amadoda. Bese ngeke singanothisi iBucks. Phela wena sukwazela amashetha amabili. Kuyaqedeleka uma uzoqhamuka ukuthi uzokugqokela. And it's always 50-50 kuba correct. Shuthi beko usuku lokuswenka ke namhlanje. Buka noma he ubagqoke ngazo ukuthi babuye ema-office. Hayi mina ngiphuma kwi-interview njengoba ngigqoke kanje. Wena uyaneni kwi-interview? Namade ngimbuza lo. Ukuthi uyapply nje kodwa lo mubhizi uyajuza la. Hayi, abanye abantu abazimisele ngeprogress. Kodwa ke mhlawumbe uright security bempromoter from gate 1 to gate 2. Hayi, nama ngihleli madoda. Kunomunye umqasho engisayobheka ngala. Ngicabanga ukuvula esinye isitolo. Ngibe uBucks with 2 shops. Bucks. Uzuyageza nje, uyaswenka ugqoka ishirt elisha. Ngiyokuyovula nje i-tuck shop. Maxwell. Uhleka ukuthi mina ngine progress. Man. Futhi yini ugqoka ingubo zasemsebenzini ekubeni uhlele ekhaya? Okay. Kulungile. Ngizonibona madoda. That's a Bucks with 2 shops. Maxwell. Why vele wena ugqoke uniform yomsebenzi ekubeni ungasebenzi namhlanje? Mina Dlamini. Kahle na Dlamini intenza impahla zami ingcolile yabo. Ilokho kuphela bekuthi.
Hey, niyayikhumbula le ngoma kaDaliwo ngesitshela ukuthi uphethe aba MJ, uphethe abomvelo. Bayo, uyikhunyiswa yini lo ngoma? Umuntu eqeda iCovid. Impilo isasimple. Umuntu esayivagina. Maxwell. Ngekhazi zeCovid wena wawusayivirgin? Ha? Hayi, angishongo njalo. Ngithe mina kusavaliwe. I-lockdown. Na Maxwell, uthe usayivirgin. Mana Maxwell, le ngoma yango 2022 and wena una 44 manje, which means una 40 wawusayivirgin. Hey, uyithatha serious lento ka life begins at 40. Hayi, yosinda nasempini, yazi siqeda kudla nje. Pho mangiqeda ukudla kunani? No, uthi siqeda kudla manje nje. Wena usindwe ezinyawo. So uthi wena kimi inyawo zami zinkulu. Awuchana. Ngane ebhadi nje namhlanje kanti kwenze njani? Ingoba uyaphapha. And then wena wayesicuthe nje. Yini uyipublic start? Awukwame ngamatshe amapentshisi. Ngiphuma kwi-interview. Oh, hey. Wena uyanini noma ufele gateini? Awumapentshisi mfethu. Nawu yilona nje security. Hayibo, umapentshisi kada aye kuba i-security. Userani tavern manje. Oh. Yini baba kwenza njani? Hey. Maxwell. Yini uhliwa yini uMaxwell? Hey kuningi. Kuningi ukudla uMaxwell. Mana makhuzwana. Mana. Yazi ngicabanga ukuthi lento yokuthi uMahe uyabizwa kuma-interview left right and center yena akabizwa ndawo iyamdla phakathi. Oh. Eni baba nani niloku enimeyisa ngalento? Bathi mama seblame mina manje for lento. Awu, cha bo baba, hawu. Hayi awuthi ngikhulume naye. Hey baba avususoft yazi usuhlezi uMr Fix. Wagcina nje ukushaya umuntu ngempama awe phansi. Hawu lo mama. No baba sometimes ngiyamthanda uDlamini oRafu. Baba uyangizwa iBarafu. Wenze njani Maxwell badabisa nje? Dlamini. UMahe ubizwa kuma-interviews left right and center. uBucks uyovula isitolo sesibili manje. UMapentshisi usenetavern naye. Wena Dlamini uyakhe emakhaya. Mina nje impilo yami imi ndawonye ngenzani? Akuvelwa kanye owamadlebe embongolo Maxwell. Linda. Okudalelwe wena angeke uze kugeje. Futhi angeke uze kufike late. Kuyofika ngesikhathi ekufanele ufike naso. Ngakho ke linda. Mina Dlamini angiboni sesami isikhathi siyeza. Uyazi ukuthi imini waqala lento yoku-apply yaqala kunoMahe. Kodwa uMahe uyena obizwa ngapha nangapha. Inkinga yakho Maxwell ukuthi uyayiqhathanisa. Ubungenankinga ungabizwa. Usunenkinga manje ngoba ubone ngazi ukuthi usele. Maxwell awusele ndawo. Linda. Ubuzama. Siyeze sakhe isikhathi. Dlamini kunzima ukwamukela lento eyishoyo.
Ngoya odlula uyakhumbula Simiso emsebenzini. Nalomzi engwakhe emakhaya wama ngaleso sikhathi. Sekuphele nje inyanga eziwu9 indonga imile zinganyakazi. Oh. Mina ngithi usuyaqeda. Samiswe emsebenzini. Zashoda imali. Wama nomsebenzi womuzi ekhaya. Uma akusho ukuhluleka Maxwell. Me? Wemahe wena. La manje ngizobuyela nawe emumva mina. Homa. Yes. Yini mahe kwenza njani? Makhuzwayo, I got a job. I got an office job, Makhuzwayo. Makhuzwayo, ngithola umsebenzi. Hawe mama, hey, we, bathathe, hewzi. Hayibo. Makhuzwayo. Awusizwa ngempela isingisi ne? No, ngiyasiza ukuthi angisithandi nje. So, it has nothing to do with the comprehension of the English language. We baba, uma he useloke ekhuluma isingisi, ensewe wesibili ekhuluma isingisi esingaxutshiwe. Oh, yini? Kwenza njani? Dlamini, ngiwutholile umsebenzi. Hawu, ngempela. Sekubuke namfana kithi. Hayi boy. Kwanobuwele kuyaliwa yini? Hayi, maye utholile umsebenzi. Oh. Congratulations fana kithi. Awu, hey, kana ngisurprise hayi ngale ukushana ngeyifuba. Ngisacela ukuthi ushiyela endlini ngiyabuya manje. Mana kancane ungaqala uhambe. Uma pentshi usungaseyitolo ngizomtshena siphathele ibhodlela. We need to celebrate today. Guys, ngizobuya nje manje. Ngizobuya manje. Dlamini, sengumtshelile uma pentshi usaphatha ibhodlela. Namhlanje siniphatha. Hayi kuyafuneka. Max the man. Mahle lo. Hayibo. Waphansi kwenze njani? Hlelo, awabona umngane wakhe ethola something enhle. And awukwazi ukumjabulela because izinto zakhe ayihambi kahle. And now awukwazi ukuhlala naye because awukwazi ukujabula njengawo wonke umuntu. I think inkinga zabantu abadala lezo nazo. And mina ngafika ebudaleni. Man. Impela inzima vele masungaka noma inzima kwena. Uyabona manje ngathola umntwana. Ngiyomqamba ukuthi uhlelo. Aw. Braz, usalinde uba nengane? Hlelo, angimdala mina ngalondlela. Angakabi na 45. Angafica ngisho imonopause. Maxwell. Uyazi ukuthi we, never mind. Hey, uDlamini. Ngiphathela into zesimanje manje into ezimnandi abo EasyBet. Uyabona ka EasyBet yonke iFriday ifana nemhla ka25 ngoba EasyBet ukunikeza up to 150% kwi-first deposit match. And nakho kunye sebenzisa ipromo code MDM50 khona bekuzokupha i50 rand yamahala akudingakali deposit. Naso esinye isimanga. Uyazi ukuthi uEasyBet umudliwe bakubuyisela i15% yemali obubheje ngayo. Ngakho ke click i-link kwi-description uyidamzele. Hey, uqinisile mawuthi ka EasyBet wonke uFriday ufana ne25. Akutshela
Uyabona uma usebenzisa EasyBet, angeke amajita amethi akuhlanganiswa imali kudliwa inyama ulokwatshela ngamazebra. Ungasitshele ngamazebra. Usitshela ngamazebra. Ungakhohlwa. Lento yokugembula kuyona izingane ezineminyaka engaphansi kwa-18. Maxwell, woza lana. Uyangitshela uDlamini ukuthi izinto zimi kanjani. Kuzoqondana Maxwell. Ya, sengingconywana manje. Yazi ekuqaleni bengitshela ukuthi mina kuphela oqashwe kulo layini. But after ukuzwa isitori sika Dlamini, ngibonile ukuthi impilo ayikho nzima kumina kuphela. Esiphi isitori saDlamini? Leso ukuthi nisamile ukwakha since last year. We Maxwell. Ikhona into ehlangana. Dlamini. Emakhaya saligcina ukwakha last year. Dlamini why ngingazi mina? Mama. Bengingakasitholi isikhathi bengisazokutshela. Asisekho isidingo. Usengitshelile uMaxwell. Dlamini mina bengingazi ukuthi akazi Makhuzwayo mfethu. Makhuzwayo. Dlamini wrong. Ngumkakho. Uhle ungitshela indaba engaka ungcamela ukutshela uMaxwell. Makhuzwayo. No. Why ungajoli naye uMaxwell ngoba uyena obaluleke kakhulu? Makhuzwayo. Angiyena Dlamini. No. Ufunani? Ungakephi uDlamini? Angimazi. Makhuzwayo. Baba, ayingiphathanga kahle lento. Ngiyaxolisa mama. Bekufanele ngikutshele ngalento yasemakhaya. Kodwa angikutshelanga ngoba bengingafuni ukukustressa ngalento because ngiyakwazi ukuthi umuntu kanjani. Angifunanga ukukustressa ngalento ngoba bengazi ukuthi into engizogcina ngikwazile ukuthi ngiyilungise. Nini baba? Izolunga nini? Ngesonto elidlule mama ngiye ngahamba ngayothenga imaterial le ebishoda. Umakho uzoqala kusasa ukwakha. Nasi lipo. Oh, kungcono. Ngihawukele thonga lami, ngihawukele thonga lami, ngihawukele thonga lami, ngihawukele thonga lami, ngihawukele thonga lami. Maxwell. Maxwell, kwenze njani? Maxwell. Hey, mabetjes. Kwenzakalani? Angazi uvele nje wagxuma ngingalindele wacula wadansa weza kodwa Dlamini kade wasengimtshela akayela ukubhema insuku. Hey Maxwell, come back. Guys, ngithola umsebenzi. Oh, congratulations. Hey, congratulations man. Hey. Man, singikhawulela no Maxwell. Mana Dlamini. Le position engiyitholile ilebekwe kamahewu. Hayi impela. Wangithi phela umahe uhambile wayo resign namhlanje. Kanti ke njengoba wazama security nje akwazi phela ukuthi ekuhlale ngekho umuntu.
kwase-ke kucingwa ukuthi ubani ozongena esikhundleni sikamahewu base babebheka babona ukuthi cha wena umuntu usebenza ngokuyimisela. mana uthola umsebenzi kamahewu so ubuyisecurity but manje usuyisecurity kuyiposition kamahewu Awu kanti engixhawulela mahala. Msana ukuphapha nina. uMahewu bekuyiposition ethe ukuthi xaxa kunika Maxwell. So Maxwell le position akuyona manje ipromotion. Plus madoda sengizophatha neDonkey Piri. Plus nomholo usuzokhuphuka. Umholo uzokhuphuka. iDonkey Piri. Mahewu, masuka la, zodlula ngithatha iDonkey Piri la. Donkey Piri. O Maxwell sebafana nezingane. Sebajabulisa ukuphatha amaDonkey Piri madoda. Manini nathula anizokubuza ukuthi liphi isho esilabhaks la nokusho. Phuma shithini lamahewu. Phela umzimba kaBucks awuyijwayele into ezintsha. I'm sure naye bedlula ngala khona isibuko. Hey bona uyathuka athi Jini ndimlo. Mama na Maxwell. Waye ngiba umXhosa manje. Bafethu nakukudla. Okwakwakhele wena angeke kukukeje angeke kube late kuyofika ngesikhathi esifanele obabakhele wena obabakhele wena obabakele